Alibuyele kubanikazi. Ngisho elikaPhungani noMageba siphile ubuthina. Sibuyise ubuzwe bethu, sikhulise isizwe sethu, sikhumbule. Inhlonipho, ukuzazi, ukuzigqaja kwakukithi bengakafiki ondlebe zikhanya ilanga. Abafika balihlukanisa phakathi. Ngisho uthando esasinalo lwahlukana phakathi. Kwabiza ukuba hlukane nemindeni yethu, angiphathi-ke abathandiweyo bethu. Anisho-ke, nina nake nazwaphi ukuthi umuntu kumele aphile nofakazi ongumazisi ukufakazela ukuba ngowakuleli khaya. Bathi ukuze sizuze okusilahlekele kuyomele sifunde sigogode. Nabantu abadala-ke ithimba labo baliphosela kithi ngoba kwabanye bethu babenokuyibona inkunzi isematholeni. Anisho-ke sasokubuyisa kanjani okwebiwa amasela besifunza ulwazi olungaphelele. Besho nokusho bethe belimnyama ibala bafunde ngabantwana. Kulapho-ke sathweswa khona ijoka siyindlu yabansundu. Hey kahle kahle le ndaba ngiyikuxoxela amagwaba becubane. Hey nina nazi-ke amaqembu ezombusazwe avuka umbhejezane asinadelelana angenalakanyana emaphalamende nathi-ke abakaze besilahla abazalwa befumbethi ubukhulu kunamhlanje siphakamisa amaqhawe omzabalazo Nelson Mandela Oliver Tambo Steve Biko njalo njalo siyaniphakamisa siyanidumisa khona senilele emalibeni imisebenzi yenu yoba ngumlando omuhle kwizizukulwane sezizukulwane sezizukulwane ezizayo hey nina nanilaphika Ngonyaka we-1976 laphana esitaladini eVilakazi eSoweto, abafundi babevile kwizinkulungwane eziyihlanu babeyolwela le mfundo laphana endlini zombuso. Empini-ke zingane zakwethu kuyaliwa. Abaningi bagcina belwela ukuphila kwabo kanti imiphefumulo emibili kwadingeka ukuba ihlukane nomnyama. Hheyi kunabantu abayifela le mfundo ngiyakholwa. Hector Peterson, Hastings umfokaNdlovu bayalila ngaphesheya kwamalimi mabebona abanye benu beshaya indiva le mfundo abayinikelelanga ngemiphefumulo yabo. Bantu bami, isikhiye sempumelelo sithwelwe imnyezane. Siyohamba insizwa kuyosalibo. Sila sikhona namhlanje iqhawe lendlu yabathuli eladela ukuphila kwayo layochitha iminyaka engama-27 endlini emnyama liyolwela lesizwe sabamnyama abasebethi balizuzile udaba kakhonjwa sakuthola ukuphila ngaphansi kwenkululeko ngaphansi kukahulumeni.